Iyanibingelela idala sikaMdala. Sonke sizidala zamdala. Akekho ngasiso. Nabaphansi bazidala sikaMdala. Akekho wazi umdala kulina labaphansi. Akekho wakwambona, akekho wakwakhuluma naye. Ake ngithathe amabhayibheli afundwayo namhlanje naphambilini. Uma ubheka ephejini lokuqala uyathola ukuthi umuntu angavunyelwa ukuthi angabhala iBhayibheli noma ngayiphi indlela information ayithathe eBhayibhelini. Lokho kwakusho ukuthi iBhayibheli into econtrolwa yi-states. Ngaphandle kwe-New Version ka King James, i-NKJV, New King James Version, yena usethi no, ungakhowutha okuvela eBhayibhelini leli selibhalwe kuye. Kodwa angembili kwakhe nabhala abanye abantu awavumi nje ukuthi ukhowuthe or uprint anything ongatholanga i-permission, meaning permission lena esingathi wawuyithola kumdala, uyithola kubantu okuyibona abenza amabhayibheli. Ongukuthi iBhayibheli lalicontrolwa uhulumeni. Lokho ungayithola kwincwadi eyabhalwa yiJuda, abazali babo ababulawa yiyo njalo ama-tyrant favor iBhayibheli kakhulu. Ake ngikufundele lencwadi, zifunele yona. Despotism, A Pastoral History of Tyrant by Dagobert de Rooms. IJuda lalibhala lokho. Ngoba singazenzi ngathi sazi kakhulu ngempilo yabaJuda nokuhlupheka kwabo, singazange nje saze saba kwaJuda ngaleso sikhathi. Uma ubheka phansi kwesihloko kule ncwadi esithi The Legacy of Poor Jesus, bese uvula upage 158, uyifundele khona nithomba abazenza lapho. Kukhulunywa First Council of Nicaea 325, called by Constantine and his Pope Sylvester to lay the foundation of the Christianity of God as the sole faith of the empire and death to the heretics. Muqhubeka nayo uzothola nokwenziwa uMartin Luther, naye enokwakhe nje uthi uNkulunkulu unobandlululo ukuba enganabo ubandlululo ngabadala ngabantu abamnyama nabamhlophe. Wakuvuma-ke ukuthi abamnyama fanele babandlulule, uNkulunkulu wakhande ubandlululo. Oqhubeke uvule noLeviticus 20, ufunde uverse 27, lapho uNkulunkulu ethi abanamadlozi ababulawe. Ngiyacabanga ukuthi iphathi yobandlululo leyo. Uma ulifunde kahle noma uzwile la ngangifunda khona amavesi amaningi, namhlanje anginaso leso sikhathi, uJehova enikelelwa nangamagazi abantu, uMose abulala abantu abanquma amakhanda, abahlome ey'ntini, igxobo nje yabona, intungo. Wena wazi kwakha ugugu, uyazi ukuthi uthungo into enjani. Achoma amakhanda lapha, echomela uNkulunkulu, awafakele uNkulunkulu ukuthi athethelele u-Israyeli izono zakhe. Qhubeke uye kwindaba kaJafet nendodakazi yakhe eyabulawa, okwanikelwa ngayo kuJehova. Uzofike nalapho uJehova-ke manje esenikelelwa ngegazi lendodana yakhe uJesu Kristu. Inkohlakalo le akusile kaMdala, ngisamile. Inkohlakalo eyayibhalwa abantu abafuna ukuthi kukhonze bona. Bese ubheka la ngifakela ama-podcast amathathu, ubuke ukuthi injani inkohlakalo yokunikela ngegazi. Angaze ngizwe ngempela amaKristu ethi akunganikelwa ngegazi, ngoba igazi into egcwele eBhayibhelini, ngisho noJesu kwanikelwa ngegazi lakhe. Kusho ukuthi i-promotion leyo, ngoba phela namhlanje abanye nabo banikela ngesitayile sabo. Bheka uphasta lapho onenyoka ke yena into zakhe naye eseyibheka lena le,
ubheke ama-Nigerians abulala abantu athatha dayisa ama-parts wey'ngane. Indodakazi kaJafete kwakuyingane ngokwayo. Nabona abantu ababa angeze uphindela kakhulu ngivulele leBhayibheli angiqhubeke. Niyazi kukhona nala ethi ungakhonzi isabatha uJehova makabulawe, nophula umthetho wesabatha makabulawe. Engicabanga ukuthi manje sibaningi kakhulu esingasabatha esingawenzi umthetho wesabatha, okusho ukuthi fanele sibulawe. Nawo amaKristu ngowawo kumele abulawe ngoba ashintsha abhala lapha athi uJesu inkosi yesabatha, but akusho ukuthi bangalikhonza isabatha. Uqhubeka uyifundele ngenhlanhla ngithi ngiyavula ngayithola lena ikuHosea chapter 4 verse 14. Uzifundele manje nje ukuthi uJehova ke kuyijezisa izifebe zethempeli. Kodwa ngale emthethweni eyishumi uthi ungafebi, uthi ungabulali. Kodwa yena noJoshua babulala amaKhenani, izizwe 7 eKhenani. I don't understand imithetho kaJehova mina ngokwami, futhi angi-accept. Le imithetho yomuntu akuseli kamdali lento le. Ngisho ngingafundanga kodwa angihluleki ukufunda iBhayibheli lesizulu. kuMateyu chapter 20 ufunde uverse 28. Njengalokho indodana yomuntu ingezelanga ukukhonzwa, kepha ukukhonza nokunikela ukuphila kwayo kube isihlengo sabaningi. Angazi ukuthi yini into exakayo lapho, kufanele utolike bani, atolike kanjani. Ngiyikhipha njengoba injalo. Ngicela nithatha amaBhayibhelini nifundele ubumbulu nikhonziswa uJesu, kodwa iBhayibheli leni nithi akazelanga ukuzokhonzwa. Anyway, ngcono ngisumKristu, ngoba mangaba ngumKristu ngaphenduka imbulu. Nivulele futhi nina ngokwenu nibuke lapha kwabaseKolose chapter 3 verse 24. Khonzani inkosi uKristu. uPawulo wathi khonzani inkosi uKristu. Akazabeka ngisho isizwe sabaJuda ukuthi abe inkosi. Baningi abayibiza ukuthi bangamakhosi, kanti ubukhosi babenzeke njani? Traditionally usuthi uma umphathi wesonto usuyinkosi, uma uyinyanga usuyinkosi. Hayi, uclaima lokho. Kodwa yena akakaze waclaima ukuthi uyinkosi. Yilaba ababhala lencwadi. Yabona uma ufuna ubumbulu nongakhonza umdali uqamba amanga, qhubeka neBhayibheli. Uyiqhubekela uyifundele iBhayibheli lakho. Ufunde uMateyu chapter 4 verse 10 lapho ethi wokhuleka kuNkulunkulu wakho ukhonze yena kuphela. Kukhona futhi nakuDeuteronomy chapter 6 ukuthi izwa Israyeli, wothanda uNkulunkulu wakho ngenhliziyo yakho yonke, uNkulunkulu wakho munye uJehova. Waqhamuka-ke Justinian owayeyiphopho yaseRome wathi uNkulunkulu uziqu zintathu, ubunye obuthathu obucebileyo, iTrinity. Hayi, noma ngathiwa ngiyambuluza kodwa ngeke ngizimbuluza. Amanga ahlaza abonakalayo. Le ncwadi ikho ngithi zingcolile. Angi-analyze ezinye kangako. Ngiqondele ngoba laba bale sonke isikhathi makukhulunywa bazothi hayi izangoma ziyekelwane. Perfect. Angixabani nani lapho ukuthi mazenza amanyala yekelana. Kuzo-ke izangoma abantu abathi banedlozi, ngikhuluma ngedlozi lomoya. Akazi idlozi ladedela umuntu ukuthi enza amanyala. Usuke seyivikela nje ngomlomo lapha emithi idlozi lami lithe ngenza ukuthi, ngoba azi ukuthi ngeke nikhulume nalo. Ngoba umlomo ishoba lokuziphungela. Angeke ngempela isangoma senze inkohlakalo. Kwalelo dlozi lingavuma kanjani ukuthi la ngenele ukuthi azokwenza inkohlakalo? Kuyafana nje nabathi banomoya kaKristu. Kristu akazange athi uzokhonzwa. Inkohlakalo nje. Bakhuluma bonke abathanda ukukhuluma ngemlomo yabo ngoba umlomo ishoba lokuziphungela. Kodwa iqiniso limile njengaze lijike. Ngifundela abavesi akazelanga ukuzokhonzwa
wathi okhuleka uNkulunkulu wakho ukhonze yena kuphela futhi akazela ngizofela izono zamuntu. Ngaba awekho amaKristu ejele, ngaba waboshwa, ngisho kwabona abangamaKristu bangabe upastor enza into wrong akaboshwe. Kanjani nikhuluma uthethelela izono zethu njoba nabanye sibathethelele, nikhuluma ukuthi abanye ababoshwe, ningcono nini? You are not special kumdala. Ngeke ngakusho lokho, akekho umuntu ospecial kumdala. Ulifundele uthathe iBhayibheli lakho ngaphandle ukuthi ushunyayezwe, uvule uMateyu chapter 23 uzifundele nje kusuka kuverse 6 kuya kuverse 10. Akho umuntu lokwathi wabizwe ngokuthi upastor rabbi. Inkohlakalo iqala lapho. Nihambe nibiza abantu ngopastor nithi Christianity enjani le evela kuliphi ibhuku? Evela kuliphi lethi bizana abantu ngokuthi abopastor abafundisi? iBhayibheli liphi lelo? Ngoba akusileleni nithi lingcwele. Kusho ukuthi nama secret bibles wenu ni elifunda ko. Iliphi futhi lethi khonzani uJesu ngaphandle kwaPawula lo owaqamba amanga ubaba wenu wathi uyonyukela nani ezulwini ahlangabeza inkosi uJesu, into engazange iziyenzeke, as well as amanga amaningi aqanjela uYoshua nokuthi wathi uyobuya asizolanda. Ngabe waqala ngoPawula wabuya wathatha uPawula. Yazi ukubambelene emangeni wamaqili, hayi ukudukisa abantu lokho, ukudukisa nje abantu. Angifuni lo nginanaza le ncwadi ingakho ngiyibiza ngokuthi zincwadi ezingcolile. Khona manje iyanitshela kuyisambulo, Sambulo chapter 2 verse 9 ukuthi manje ngasibe besendele kaAbraham ningamasinagogo kaSathane. Mina ngifunda ukuba isinagogo likaSathane. Ayingcwele le ncwadi le. Kodwa uma ufuna ukuthi bayisinagogo leSathane likaSathane, mukela ukuthi le ncwadi ingcwele. Umdala akanayo imbangi, akanayo uwabo. Ngakho nje ayikho into kaSathane ukuthi ulingwe uSathane imbangi kamdala. Zintathu le inkolo, ama-Abrahamic religions, anonkulunkulu abahlukene nabaprofeti abahlukene, kodwa wonke anesithe esodwa, uSathane. Lento it doesn't make sense. Kusho ukuthi kuyakopishwana nje la. Lokho umuntu abona ukuthi akakuthatha kufake encwadini yakhe athi ingcwele uzokufaka uSathane. Yini yena abe common yethu uNkulunkulu abasi common? Ayikho nje lento. Ungayivikela ngobumbulu bakho usho konke ofuna ukusho. Qiniso limila akekho wazi umdala, akekho okhuluma nomdala kuleni nako lapha phansi. Noma niyathukuthela, noma nithukutheli, noma niyangizonda, noma ningizondi, vulani incwadi zenu. Ubani wathi khonzani uJesu? Ukuphi lapho yena ufuna ukukhonzwa? Mangabe wakwasho ukuthi ufuna ukukhonza, usho ukuthi ayicontradicta kwayena ngokwakhe. Ulingisa lo nkulunkulu wenu uthi ungebe ungabulali, ebethumela uIsrael ukuthi abulala abanye abantu. Nilingisa yena ngqo athi ungafebi, athi ifebe zithempela akeke uyiJesus. Yabona lento le isitshodo. Angazi ke ngoba uthini profita kanjani, ngoba manje senihlule ukuprofita abantu ababulala abantu babe opastor. Nangu pastor uadmitha yena ukuthi wathwala. Yabona le niyemasontweni nihluleka ukubona umuntu ephambi kwenu nishumayeza ukuthi lo muntu uthwele. Ngasayiphathe into yamaNigeria ngoba nje wonke athwele futhi. Nizoba ncoma kabe kabe. Hands off our pastor. Angazi lo moya enawo. Ngempela ngoba awayiphi incwadini engcwele except ukuthi wale incwadini ingcolile enikhonza uJesu athakazela ngokuzokhonza, enibiza abantu ngokuthi orabi, engazange nje azathi nibobiza abantu ngokuthi orabi ababishop nilahlwa incwadi yeni engcolile ngoba ithi ongahambisani nokubhalwe la. Vula ku I think chapter 22 wesambulo niyosusa emthini wokuphila. Yabona incwadi yonke nje umuyifundisisa kahle uyilalela, kungasho ukuthi unehaba uthathekile. Kwale ndaba nje yesabatha into engekho, usiko nje labaJuda. uNkulunkulu wenu akakhathala, akalala, akazeli. Hawu
ngesuku lesikhombisa wakhathala. Khonzani uNkulunkulu okhathalayo. Yabona nje le ndaba yini ohamba uyodla naka-Abraham. Inkinga ngempela bese nizothi hayi manje ayicontrol. Ingani uConstantine kwi-Council of Nicaea wathi i-state religion okusho ukuthi i-religion ye-emperor i-Christianity. Namhlanje senithi lento wathi death to the heretics. Ngimukele lento le i-state religion lento le akunandaba masenilwa noxaluva senilwa ne-state senikhohliwe ukuthi ukusungulwa kwayo yayinge-state ukuthi icontrole abantu. I-emperor is-state. Namhlanje i-state mase siqala ukubona ama-mistake kuyo seniyakhala. Ingani iqala ifika la yafika no-government abamhlophe. Iningi lethu ontanga yethu sinamagama esilungu ngoba wawungeke ungena esikoleni kwafanele ubhabhadiswe uthole igama lesikholwa. Yini ningake nibheke umnyombo wayo nje ifika la kwelengabade eSouth Africa ukuthi benzani. Impi kaCetshwayo imithi ephundliwe wayelwelani nabelungu. Angithi mina banini apartheid bayizidala zikamdala. Sengikhuluma introduction yale religion yenu ingcolile. Ingcole kabi. Thola nge-Council of Nicaea right up to the Council of Chalcedon. Angikwazi ukupraise amanyala wabantu ababenza abanye abantu igqila bedla amazwe abanye abantu babulala abantu ngoba babebiza ngokuthi ama-heretics. Bese nami ngimbuluze ngithi ngizoguqa kulokho ngoba nako abazali bami bangikhulisa ngesontweni. Abrahamic religions i-corruption yodwa. Wonke futhi ngiyelo ngiphindile ude encwadini engcolile yanifundisa ukuthi nikhonze umuntu ozala uJosepha noMaria, nimbize ngokuthi unguNkulunkulu wenu. Pho nimhlaba kanjani kunyazi lezulu uma abantu baseNazaretha mabembiza ukuthi uNkulunkulu wabo? Nalo Jesu uzala unina noyise nimbiza ngoNkulunkulu. Baningi abantu ababiza umuntu owavundla esiswini sikanina ngokuthi uNkulunkulu. Ningabuka abanye abantu ukuthi ingathithi eNazaretha kwaShembe babiza unyazi. Nani ngokwenu kuyafana nje lento yinakanyazi lezulu. Nibiza idala zikamdala ngokuthi zingumdala. Ihlaza amanyala. Khona manje kuyihlaza engakanani ukuthi uNkulunkulu wenu wahlulwa umuntu uJakobe. Uma nilifunda kahle khona lapha ethi khonzani manje uIsrayeli noJakobe. Mina nanxa noIsrayeli ezenzela usiko lakubo. Ngeke nenxa noMpedi ezenzela usiko lakubo. Ananxa namuntu angizazi zonke izizini. Nami nje ngazokuncane nje. Futhi ke okuncane kakhulu ngumZulu nakwakuwa amaZulu ngazokuncane kakhulu ngokukhulela lokushini. Kodwa iqiniso limile lithi akekho wazi umdali kule nabo lapha phansi ngisho amadlozi awamazi umdali ngoba phela nalabo abanye nezithunywa uNkulunkulu kusewomunye nje umbheda amanye nje amanga lapha. Of course uNkulunkulu wena bebhukulwa ngisho nayi isangoma. Isangoma kusho ukuthi is the lowest person on earth. Uma ngikhuluma ngoma hayi laba okuthathwa bahungulwe ingane hambe hayiza bese kuthiwa bayathwasa abayizangoma ngoba sikhona nenkohlakalo yemali yokuhamba uhungula abantu ukuthi agcwala abantu agcwala amathwasa. Yini ngona lokho ugobela uyaphehla agcwala amathwasa uhayizisa ingane zabantu nje ngenkohlakalo. Anyway ngokuthi labantu kabazi kahle ngedluzi bavile babona ukuthi hawu siyathwasa idluzi. Khona izangoma ezike zafika zakuphika lokho ngaze ngathi hayi cha ngiyabonga ke bazama ukuphindisela into endleleni yazo. Ngale ndaba ukuthwasisa ingane encane inkohlakalo nje usuke ufuna imali. Hey phuma hambe uyosebenzela imali. Hayi ukuthi manje usuzoganga ngamadlozi abantu ugange ngabantu bathwele isilwane. Hey yazi lento le khona manje manifuna imali zinilale nezinyoka. Ay balala nabafana balala namantombazane
kuyathulwa hayi amaKristu loyo ogangile akaboshwe laba bathwele umoya kaJesu ngoba nina nomoya ongcwele yini ningakwazi nina ukuprofita nibone bonke ophastor abathwele nihlala amaNigeria nina ngase amaNigeria kuphela nama-South Africans maningi athwele ungiyeke ngezayoni nuka umuthi nje lapho ngiyeke phansi ngalaba bayazi kunuka nje umuthi esayoni bayazi nabo angilo ngishona lina intshela nje iqiniso ngoba nawo lana amanye ngathi hayi-ke asivilize impijana kunuka umuthi charismatic kunuka umuthi orthodox kunuka umuthi yini uNkulunkulu wethu ingathithi uNkulunkulu wethu sekuwumuthi uheha abantu bazogcwala emasontweni kodwa niyahluleka ukubhulana nodwa uthi hayi wena pastor hayi wena bishop uthwele awunamoya kaJesu la insini uma ngathiwa ngempela uYoshua Ben Yosef angavakashela abantu noma ngingazi hayi angafana avakashela izangoma ngo kunalamakhola athwele aholwa abaholi baba bathwele ehambe enza izinto njengoba ubona ukuthi lokho akusahambelani nelikaMdala waphuza lawo manzi wabo noma wagcoba lowo vaseline vele usuhungulwe okusho ukuthi vele sebekuloyile andiboni ngisho beniloya phela bangabathakathi lapha ngabathakathi ngempela hayi abantu bethi nako ngindivezele umthakathi echaza pastor napa abantu besho ukuthi izitho zabantu bayidayisa kumaNigeria naba abantu besho bethi izingane zama-albino badayisa kumaNigeria benzani bakha lo moya wenu either ubiza ukuthi idlozi or ubiza ukuthi Holy Spirit singambuluza ukumbuluza kodwa kuyonakala kuyaphambili into yosiza nje ukuthi khanselwe lo dot wencwadi engcolile okuthiwa iBhayibheli elingcwele akusiBhayibheli elingcwele lento iBhayibheli elingcolile nawonke lamaBhayibheli wama-Abrahamic religion wo-3 akho into engcwele la zingcolile nje zonke lezi zinto ngokufanayo bangakhi-ke kini ababe ne-one and one nopastor abahambe bobhadala lapho upastor othwele akukhulekele akuthwesa iy'lwane zakhe ngokukhulekela bangakhi kini ake niyibuze nina ukuthi angaze yini wena ngokwakho ukhulekele upastor othwele bese uthi hayi usunomoya kaNkulunkulu kanti ukufaka nje iy'poko zey'lwane nezabantu asebenza ngazo anyway idazi kaMdala anyama la namhlanje niyibonela kwalaba phansi nizibonela amaqiniso neqiniso lodwa senikwelaba phansi baningi abasebafa ababonayo ukuthi hey wadlala ngathi lo pastor umgulukudu ongupastor lo bethi babusisiwe inkolo umuntu uyayikhetha yebo ngisho ubuthakathi umuntu uyayikhethela ukuthi kunabantu abangakanani I don't care a damn ngalokho ngoba vele isibunge into yokuzodonsa abantu engani ngisho uMose wayefundiswa uJehova ukuthi akhe isimonyo kumonyelwe uJehova ihlazo nje lo uMose andifundele encwadini amafutha angcwele babenza kanjani babenza ngemithi uMose efundiswa uJehova ukwenza imithi isimonyo isigqabo sikaJehova sakhiwa uMose ngemithi alikho likaMdali lencwadi ayinalezi ezinye nazo ayizayinhlanhlathela nje ngeke ngilophindana nale incwadi ngikhuluma lokho engikukhulumayo ukuthi ayikho lento noma ngisonda noma ngithanda okukhulu ukuthi bana namaqiniso ngawe ngokwakho akekho umuntu ospecial kuMdali le ndaba yenu uAbraham waye special khona manje untshela ukuthi ningamasinagogo kaSathane uma ningazalwa yiso le special senu esiuAbraham nithatha ukuthi uIsrael ungcwele wabe special kwaIsrael ngoba yonke lento ihistory yabaJuda exoviwe nike lafunda yini kwabaseRoma ake ngithi kunivulela abaseRoma ya ngifuna ukuqiniseka lapha ngithola ichapter abaseRoma chapter 1 ufunde nje uverse 3 kuya kuverse 7 uzwe lapha ababusisiwe abangcwele abakhethiweyo ukuthi abaphi
abaseRoma, amaRoma. Incwadi yakhe ithi kwabaseRoma, the Romans. Abusisiwe, akhethiwe, angcwele, abagqilazi babantu nababulali babantu, babusisiwe uNkulunkulu lo senimkhonza, uNkulunkulu uJesu Kristu. Yibakithi angazi, ngiyazama, kodwa-ke kumuntu ukuyikhethela, angibhekisi umuntu la futhi angizama ukuconvince umuntu. Zivulele bese uyibuza ukuthi njengoba ungasiyo waseRoma, ukhethiwe yini, ubiziwe yini, ubusisiwe yini, ngoba kusho le ncwadini ingcolisho kanjalo. Kusho ukuthi manje ngasiyo amaRoma, anikhethiwe, anibusisiwe, anisingcwele. Ngokwazi kwami ngisesekatholika lamaRoma, uPope wokuqala wamaRoma uSimon Petro. Elithi iBhayibheli Petro angakhela ibandla egameni lami. Okusho ukuthi ibandla egameni likaJesu elamaRoma kuphela, ngoba uPetro wakha ikatholika laseRoma. Uma ngasele Roma yini-ke? Incwadi yemgulukudu yamaRoma la efuna ukuthi angconywe, nani seningamaKristu angcwele kaJesu Kristu. Ayibo, ukuqina nobuzimtiti abuzukusiza umuntu kwelapha phansi, abunakusiza umuntu, abukaze basiza umuntu ngisho noyedwa kubo bonke asebafa abamukela lama-Abrahamic religions, ngisho noyedwa. Abanye kini kadeni ngamakholwa niyafana buye nithwasisa ingane udodi, ngoba kanina nithwasaka nife ningazi lutho ngabaphansi nibaphika nibabiza ngamadimoni. Uma ngathi lo kuthwasisayo yena kube yini, hayi beyikholo. Oh, it doesn't matter ukuthi ubukholwa eLutheri, eSheshe, Rome, eZayoni, kuphi usesithunywa sikaNkulunkulu. Anyway, uNkulunkulu wena ngasumdala, uJehova lo Nkulunkulu wamashaso akakazoba umdala. Uyedwa umdala, akekho omaziyo kule nabo labaphansi. Lo dumuni wekwamdala kuzo zonke idala zamdala. Umsa wenkosi ube phezulu kwabayesabayo. Ngiyabonga webantu bakaBaba, sekuzwakele ezweni lomoya.